Hawu, bekukubi kakhulu le ePinetown eClarwater. MK yenze edume ngazo umkhonto ogwazayo, umkhonto ogwazayo. Lo mkhonto lo ugwaza kakhulu amasela. MK kayidlali-ke bafana. Ifikile nje i-MK futhi yenza sure ukuthi la ifika khona iyawubeka umaka kuzo zonke nje iy'nhlangano engike ngazazi nengike ngay'bona. Hhayi, MK igila isampula. Ingakho sileshilo sithi, hawu, umsholozi uyafana noMoses wethu uzosikhipha eGibhithe. Thatha mfoka msholozi, nxamalala mhlanganyelo, noma sebemzama bethi bayampeca ngamacala, lutho, ngiyani nimenze lutho bafana. Kuyimanje nje sibabeke phansi, sibashaya ngo-4-0 manje, 4-0 score. Siyaqeda nje ngaba ngazi ukuthi kuyokwenzakalani ngomhla ka-29. Into engingayisho nje ngane zakwethu ngiyanxenxa, iy'ngane zakwethu asiphumeni iy'ngane zakwethu siyoqopha umlando. Awu thatha msholozi, thatha, viva MK.